Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlisa updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa embuye ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kuyivideo ethu namhlanje embuye ngizokhuluma amathiza Umkhokha, izinto okumele silindele kuleli viki esikulona kuona ke Umkhokha. Ngizoqala ngeepisode yaMonday imbukeli baveza ukuthi kuepisode yaMonday kuzoba nefamily meeting ezobeka ingodaba lakhe uZodwa ngokukhulela kwakhe nendaba yakhe ke uDifa. Okunye ukuphinde wavela mbukeli ukuthi ke uZodwa uzozama ukukhipha imfihlo yakhe uMaMzobe kade ayifihla uyo ifamily meeting kodwa ke uzogcina engayikhiphanga. Ngidlule phambili mbukeli ngeepisode ya Tuesday yange-15 baveza lapha ukuthi uZodwa uzogcina ke ekhiphile imfihlo yakhe uMaMzobe and uzobe ekhipha ngenxa ukuthi ke naye uzobe edefender ngento ke yenzakele between yena noDifa. Okunye ukuphinde kwavela futhi kule episode ukuthi ke umkhulu umlungisi uzoyisola ngesenzo azobe senzile. Abazivezanga ukuthi siphi senzo kodwa ukuthi uzoyisola ngesenzo azobe senzile. Ngidlule phambili mbukeli ngeepisode elandelayo yange-16 baveza lapha ukuthi uDifa naye ke uzobe sem-expose kuMaMzobe ngeimfihlo zakhe and ifamily meeting izobeka isaqhubeka. Ngidlule phambili mbukeli ngeepisode yaThursday yange-17 baveza lapha ukuthi uDifa uzokwenza isimemezelo sokuthi ke ufuna ukushada yena uZodwa njengoba udaba labo luzobeke selaziwa umndeni wonke and baphinde baveza ukuthi indaba yakhe uDifa benayo uZodwa izosabalala ke emphakathini izofika ngisho ke ebandleni. Ngidlule phambili mbukeli ngeepisode yaFriday yange-18 baveza lapha ukuthi uMabusi uzobe ngamkhulumisi ke uZodwa uzobe emzibi uzobe ngamfuni kunalokho uzobe ekhulumisa yena uMaMzobe. Baphinde baveza ukuthi uMabusi uzobe ngekho esimeni esikahle ngenxa ke indaba azobe eyitholile and baphinde baveza futhi ukuthi uMaMzobe naye uzobe ngekho esimeni esikahle ngenxa yesimemezelo esenziwe uyena ke uDifa. And okunye ukuphinde wavela ukuthi ke uGabisile uzobe phewa amaqhinga ukuthi ke ebulale uZodwa. So aphela lapha embukela amathiza ethu kuleli viki ngizophinda futhi ngibuye namanye amathiza awo ke Umkhokha njengoba ke ushubile. Cethu ungakhohlwa embukela ukuthi ulike and usubscribe. Ayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.